South Africa. Yabona masikhala every day sithi GBVF is a national crisis. We mean it. Sebusuku after 8 kuyabanda. Ungalo yangifonela uthi sisi vuka embedeni. Sekumoshakele. There's a very urgent case. Abantu besifazane bayabulawa la. Imala ngikulethela abantu. Sisona. Yebo baba. Uyaphila. Ngiyaphila kodwa angijabulisi kwenzakalani? Hey kubhizi la. Uyabona kusebusuku kanjani? Yeah. Ngilethele nangu sisithobi. Oh, Sisithobi. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Hayi kuphi udaba lakhe lunzima kakhulu. Okay. Hayi lokucala iyashaqisa. All right. So ngicela ukukushiya naye ethi ukuchazela. Okay. Uzosizwa na isimo sakho ukuthi kahle kahle sibi kakhulu. Ngiyabonga baba. Mina ngisahamba ngisawufuna lesigila mkhulu. All right. Sha. Sharp. Ubalo Umama. umama kaThobile. Yeah. Kwenzakalani? Wayengivuka ebusuku. Sihlushwa lana i-ex-husband yami sis ne. Okay. So isingibophise kaningi. Ingibophisa ngiphuma ngena. Ikubophiselayo. Kokuqala yathi ngiqekezelile endlini yayo, ngathatha impahla angazi kangisephi. Mengibuze emaphoyiseni ukuthi kwakubani isikhathi ngaleso sikhathi ethi uqekezelile wathi u4 o'clock. Ngathi mina bengekho bengisemakhaya. Kwaku on November. January ngathola i-call futhi e-police station. Ithi mina futhi ngezeni ngihlasele le ntombazane kwayo ngihamba nomama. Uba intombazane? Unandi i-girlfriend kaThemba. Nangampela ngaye police station ngihamba nomntwana cause ngangina 2 weeks or 3 weeks ngibelethile. Uqeda? Okay. Yeah. So ngahamba sisi na intombazane ithi wena uzile wayihlasela ibi pregnant ngathi mina why mina kwamele le ntombazane ikhulele ngazi cause njengoba ikhulele kushuthi ngosisuku mina ngithola i-message from le ntombazane athi ngibulale ama-triplets akhe ngathi mina ngizwe ngendoda mayifika ekhaya kubo because mina bengihlala emakhaya kubo ngumakoti khona. So undoda was cheating with her? Yes. So what happens now? Amaphoyisa masekubiza ngayi rank ngempela ngayithola i-form ngalethi e-court ku-magistrate ngabanika ngathi nali iphepha ukukhombisa ukuthi bengisekhaya. Yeah. Nangempela ke mengifika bathi sisi i-case yakho le iyaphela. Nangempela iyaphela sisi. Kangoba kwaphela 1 week. Kwayicase yesithathu. Kwayicase yesithathu umfana athi ngimshaye ngamatshe mina mengiphuma e-court. Ngalelo la. Exact. Babengekho. Amaphoyisa ke ayiksa attenda lo case ngalo ngi-attenda AS3 futhi manje. Exact. Manje lengivulelwe yona Saturday. No, okay, No, before after that. Before that ngathola i-call police ekuseni ngizwa e-court nge-31 July ngathola inokho eminyango ekuseni ngizovuka nge-court amaphoyisa ayo 4 or 5 ehamba nale ndoda ngivule eminyango sawona CCF sizokubopha ngathi for ini uyamazi uNandi ngithi wakuphi bamusha isibongo kwaMhlongo ngithi yebo ngiyamazi uthi wena uyamthuka mohlangana naye uyamshaya ngithi mina uthi ngihlangana bathi hayi amaphoyisa aka awafuna ukulalela mengikhuluma ngafika ecourt magistrate wathi no sis wena sekuthi too much la cela udlule uye Sun City. Right. Mase ubizwa ke ngalenye icase. Okay ngathini ku magistrate? Hayi magistrate athi singicela ukuthi ngiyakudedela ngoba cause unengane encane uyasebenza futhi akukho la uthola khona imali enough imali yohola emsebenzini encane uyondla yini lo bhuti ngathi cha konje athi ngicela uphume sisi kwadlula insukwana kwabe kufika ama protection order. How awani manje ama protection order amaphoyisa thiwa wena uyabathuka thiwa wena wenza ukuthi thiwa wena sisi umkwelita imali engango 18,500. Hayibo. How eyani 18,500 uthi ingubo eqo ngathi lalelani maphoyisa yabona nje wena ingubo yena eqo noma wena weqo yena maphoyisa ngize court magistrate siyangaza ngithi bathi awusisi you again ngithi yes what's wrong afunda incwadi atshela umfana athi impana sis ngicela ukuthi namhlanje lo mfana ngimnika iwarrant namhlanje uyovula icase lo muntu uyakharasa ngayo yonke indlela lento ebhalelwa ayikho ngiyayibona nje ukuthi into eqophiwe hamba uvula icase yafika into umjita ke ngelinye ilanga uphethe ibhodlela lo B Amstel. How ngithi ngiyaphuma eminyango phela ngishaya ngebhodlela Amstel. Yes ekseni umgqibelo lo hayi lo first case engikhuluma ngayo. Oh yes ngihamba ngiyovula icase yakho so kuyimanje ngivula icase kuthiwa akuhlangana ifamily because ngumfazi nendoda ngithi kuthiwa akuhlangana ifamily manje sis ngicela ukuthi nobabili niyokhulumisana nibize imindeni hlangana nomndeni mase kuvule wena manje case. Exact I can kusho magistrate
hayi nangempela sikhulume uma no anti bakwami ngayikhulunywe kube right hayi umfana axolise hayi ngibona ngathi uyayisola nami hayi ngicimike hayi sonke sasibona kanjalo kanti uthi lala lwazi ngizokwenza kanti kuzoza lama case ke senza elandelana edilizana ngigibelana onke lama case Saturday le ngikhuluma ngaye ngi2 half-past 10 ekseni ngizoba manje le njobe tishiwe lapha ekhaya ngitishwe la ekhaya khipha ngibona Thobile utishiwe ushawe ngebhodlela wayivula icase Saturday bahamba bayomfuna bangamthola ngakusasa mase sibuyela Sunday kwathiwa naye umfana ufikile wavula icase kusho ukuthi niyoboshwa nobabili mina mengibuza ukuthi uzoboshelana umntanami ebehlaselwe njengoba usuke 15 uza la first how many kilometers yangihlukumeza nje isengihlukumezile wayengashwe absa mhlawumbe ezomlanda Ekafika Saturday ufika ngikhamanzi ka next door iwashing ibeke phekwe bhakede ngizowasha washing ngasemsebenzini uyadlula intombazane phambili uhamba nayo intombi eminyango ngivuliwe nje ku-open atla so ngibona cherry ihlothoma fighting kamo kibe ibhakede emafata ne ariyo nas sihlele emzini yami mahala obephethe ibhodlela eAmstel wangishaya ngalo mengithi angazi like ngangikhathele or ngangifila le nto isimo sasenzeka ngaleso sikhathi ngambuza ukuthi ungishayelana wathi uyangikhahlela cause nginama operation ngevele soon ngathi ungikhahlelelana wabe ngiphinda umakhi wamkhuza wathi yabona ngoba une warrant usuzoboshwa wabe dope ibhodlela neobhiya phansi le Hunters Dry wangishaya la ngabhida khona kakhulu ngathi mengithi ngiyadopa mina bangibamba laba ababekhona lapha bakusiza ngoba ngawusejele manje ufuna kwenzakaleni ke manje uThemba ngifuna mina valelwe ngikhathele sisi ungihlukumezile uThemba ngathi ngaqoka u16 ojini aqolane nomntanami ujini ave kukuningi asambeni Violence and femicide as a crisis. Violence and femicide as a crisis. Ninjani siyaphila akunama lights noma mhlambe nawe ngasiza noma ubani ungasiza all right uThobile lo umama ukhona nangu mama bahlala first kunama case amaningi avuliwe la against her by a perpetrator who perpetrates her umqemile futhi nini kune warrant of arrest out for him kuthiwe mayembona afone mabefona ngasikhathi emshaya bathi yena akazilethe police station wafonele ubani wayefonile yimi ngangifonile azange azisho ubhuda ngawe answer phone ngathi mengimtshela ngathi ngithobile ngathola inamba lapho ku station wase police station wathi ngangizo report mayelana nendoda engihluphayo ezeJardini engishaya wathi sisi nje uphi yena ngathi nangu khona wathi sicela ukuthi uze police station ngathi nekwakuthiwe angofona mekhona la ngihlala khona how do you come umuntu ekushaya amabhodlela efuna ukubulala ngi-answer le ngoba angithi angazi ukuthi sure inkulumo yabo ibe kanjani lokho ngifikile abantu ngisisifuni sifuna ukuyomlanda ikuphi iwarrant nansi enye bengifakile kule case engivulile iyo la uhlala naye kumbe kanjani cha uhlala la 14 ngihlale first marufana manje ngiyacabanga ukuthi khona le ngifuna ukuthi ucheck umcheck yebo icase yakhe ngivulile ngizohlala lapha ngizobiza imoto ngizoba na yeah wangishiya wayolanda indoda
Ngisala ngithi ngiyothatha amanzi mangibuya hawu. Ubalo sofaka Nkosi. Njani manje? Hawu ulivelela ngibiza iphoyisa athi sisasamba ngithi wovula icase sasamba. Hawu. Ngathi mama hamba utshela abo-andile ukuthi siyahamba. Angazi kwenzakaleni ngabona umayisejika nami lepho siselingibiza. Angithi ushilo ubaba wayomlanda without us. Sina bese uthe umele ivele. Ithuka mina sebathi ngikhona. Utheni kuwe mama? Ungibuza ukuthi into eyenza ukuthi silethe nina yini. Ngase ngiyamchazela ngathi mina into eyenza ukuthi beze la. Bebezofuna ipermission yokuthi siya lapha. Yeah. Wathi bebezoyifuna kanjani ipermission? Ngathi hayi angazi ukuthi ifuna kanjani. Kodwa bebezofuna yona ipermission yokuthi banitshele ukuthi siya lapha. Hayi usho ukuthi udlale ngathi ngoba kuyacaca ukuthi kahle thina besenzela bona umsebenzi. Ngoba mangithi ngiyabheka nithi lo mbhemu une internet cafe khona eqondane ne police station. Yes. This was hardly a walk. Ngithethwa shu mangibuya hawu so uyaqhamuka naye. So bebehlulwa yini sonke lesikhathi ukuthi beyomlanda la. Angazi ngabehlulwa yini. Manje mase kunjena sentini. Mina nje ngidlulisa ukubonga kakhulu sisi kakhulu. Yebo ma. Lolu suku namhlanje usuke engasoze ngalikhohle empilweni yami. Yebo ma. Owesithathu lo nyaka ngihlukumeza ile ntombazane nalomfana. Thobile uthini? Mina ngithi andile ngiyabonga ukuthi lo uThemba Hlongwane abanjwe namhlanje. Yeah. Esikhathini eside. Yeah. Engihlukumeza futhi ngiyafisa ukuthi angaphumi. Yeah, emsebenzi wethu nzima Shem. It's been a long night. It's after midnight. Sifike police station yase Alexi. Enza izinto ezingazwakali endabeni zikaThobile. Sizobalethela indaba. Siyabakhombisa ukuthi nanga umuntu. Ngoba thina silandela umthetho. Sicela nihambe nathi. Bona baya decide ukuthi ngeke bakwenze lokho bona. Behind our backs bazohamba bayomlanda umpemu. I would love it if amaphoyisa South Africa would understand ukuthi sonke siyazi ukuthi iGBV ngendlela iyi-pandemic ngakhona bayahluleka. If bebengahluleki ngaba sikho la. Azange ukuzolwa nani. Sebenza nani. Okungijabulisayo noma ngabe singambonanga ke kodwa yena awuseyikhindini usestubhini kubanda nje njengamanje. Which means another day, another arrest. Emva kwamalangana nje eseboshiwe uThemba sesisukile nakuThobile wasiyofona uThobile sitshela ukuthi ayike naye usefakoza Nkosi usephakathi ejele sabona ukuthi ayingempela umsebenzi wethu awukapheli sasibuyele emuva ukuthi siyokhuluma nabo bobabili sebephumile kwasidlodlo. Bazi wami uNandi. Okay. uNandi behlala ekhaya. uThobile beyikhwapha la eGoli. Amanga siyabona lokhu uyagula la. Amanga. Mina yabona mungafuna bakubo bonke. Yeah. Bazokutshela ukuthi asiyani ndikhuluma lokhu. uNandi akaza lo tshole nakuba bamfuna ngoba wabulala ingane uNandi. Akabafuni. uNandi wabulala umuntu ngakubo waxoshwa kubo ingane bayingcobela isitori ishona ngo-October bayingcobe esitwethu. Violence and femicide as a crisis. Violence and femicide as a crisis. Sasibuyile ke futhi eAlex. Ngoba indaba kaThobile ngendlela ebhlungu ngayo ukuthi ebophisa abantu abamhlukumezayo ashevuka next day bese kuboshwa yena. So ngikhulume nongalo manje uyofuna uThemba nonkosikazi omusha kaThemba naye uThobile sibone ukuthi masihlala phansi ngingakhulunywa kuthini. Sabona baba. Yebo. Baphila. Angiphilanga mama. Awuphilanga. Hayi lutho ngizwe. Inkinga yini? Kanti indaba lengihlukumeza. Sihlukumeza. Yazi into esiletha yini la ngithemba? Angazi. Uyazi ukuthi useboshwe kangaki? Njengoba ngivela icase was 5. Wena usaboshwe kanye. Uyabona njengamanje mina ngisambophe kabili. Yes. Intombi yakho Umfazi wami lo. Usazokubopha futhi uzazombopha mayiqhubeke like emharasa. Uzombopha angifuna uqamba manga nama message inqwaba yaba message abhala uThobile. Ungabona
Yeah. Apha nomfazi wami. Mina umfazi wokuqala lo ngihlala naye manje. Aqala uba Unandi. akusuthobile kanti. Hayi. Ukhuluma ngani kanti? Mama. Ukhuluma ngani? This is the marriage certificate yami nomfazi wami. Let me see. Ngaleso sikhathi kuba abazi lutho. Nakubo lo ntombazana abazi ukuthi ushadile. Osiyami. Buka. Nap. Nap. Ngasikhathi mina nginayo inamba yentombi yakho. Ngicela ngawe uyakwazi ukufunda isiZulu angithi? Ngiyakwazi. Funda mama. Ungisize ngiyacela. Wena uzolela ubaliwe namhlanje nokonda. Umfazi wami. Khosha ngokumithisa nokuzala izingane ezigulayo angithi uyafihla ukuthi uyafa. Yabona Themba uzoze uyenze lento engiyifunayo futhi uyazi ngifunani. Uzonginika ilungelo njengomfazi wakho. Kunokuthi uNandi abe umfazi wakho wakwaHlongwane wena uzohlala ejele. Ngazi yonke into angithi niyahlela umfazi wakho wedlozi. Uzoze unginike konke engikufunayo ubuye endlini or ngeke ukuthole ukuthula Namanje noma ngikuthula. ungayapi uma usela eGoli ngizokuthola baba. Intombi yakho oqala phakathi kwaNandi no Umfazi wami. noThobile. Umfazi wami uqala uNandi. uNandi. Yebo. Kasi siqale nje la. Yeah. Umfazi wami uNandi. Okay. uNandi behlala ekhaya. uThobile beyikhwapha la eGoli. Amanga sisi yabona lokhu uyagula la amanga Nenze njani sisi. ngesikhathi Mina lokhu? yabona mungafuna bakubo bonke Yeah. bazokutshela usisi asiyazi ndikhuluma lokhu uNandi akaza lotshole nakuba bamfuni ngoba wabulala ingane uNandi Akabafuni. uNandi wabulala umuntu ngakubo waxoshwa kubo ingane bayingcobela istory ishona ngo-October bayingcobe esitwethu mefona lo efuna usizo kubo akalitholanga because bayazi ukuthi mina ngumfazi wakhona bangeke bajampe mina bengasho ukuthi hayibo makoti sizokuthi ubafo ulahlekelwe ingane Sisi. Awungitsheleke. What broke the two of you up? muthi Oh, lack of respect. Leko eqalile. Akaze nje waziwa umuntu osifazana. Moya wamlobulelana. Kwakufuneka umuntu ekhaya. Hayi. Inhliziyo yami was never into it. Ever. I want to ask you. Are you happy in your marriage? Which one? Your marriage? Current one? Yes. Happy. So Like you don't understand. So nifunani kuye? To Yena. thank you Nifunani kuye? Why you've moved on? Why not just shut it down yes and live your life? that will happen. Yazi kahle kahle into engiyifuna yini? Wela sengibonile kahle kahle ukuthi futhi ngeke ize yenze. I've come to that. Why? Ukuthi ngeke ize yenze. Ngifuna indlu yami, you understand that? But then base bengibekela abantu abafundile nabazi ngomthetho. Ukuthi okay, this is kumele ngabe ingahambisa kanje this thing. You guys need to sell a house. Then when we sell the house, then we split the money in 50-50. Then we are done. Angisayazi into eyophinde sihlanganise mina noThobile Madondo at that like angazi ukuthi ngaba yini. Ngoba njengamanje ngifuna ukutshela mama into yenza ukuthi ngize ngiyithole ngilapha kuleyandla. That's because ngiyobheka indlu yami. Do you still love him? no 100% no So what is ingane yakhe ina 7 years enye i1 year ayimfuni lena 7 imtshela kahle mama ubaba wacishe wakunquma phambi kwami ngikhuluma ngale na 7 lo engibambe la ekhanda idread angisele dread ngaligunda through lo angikho kuya ngisamdinga empilweni yami akaqhubeka nakwenzayo kusasa uzovula la abone ukuthi mina ngazala insizwa nezintombi fanele ngikhulu akakwazi lokho okwamanje nje uphelele mathu manje uyagula intombi izofanele laba ngoba nakuba akazi ukuthi uboshiwe wayeboshiwe abazi. Let me ask my question. Is there anything that this lady has ever done for you? Nothing. She's never done anything. Nothing for you. except usasigqiba ama-under le noHadebe. Gqiba ini? Ama-under. Why ngigqiba Cha, ama-under? kuthiwa ngiyaqinisa. Oh thank you. Ngicishwa le ama-under lapha ama-under amale egangeni kumanje. Wawuqiniswa ba? Inyanga yakhe. Emawaka. That is the only thing I remember. What that one? Namanje isang-traumatize. Le kaNandi lo idla day by day. Wamgaba noma wakho? Sam no sisi yazi andile kwenzakalani. Lo wayengekho right. Angazi wabona uThemba wayengekho right. Kuphi? Thula. Ngangekho Yabona right. lo wayibhoshela Thula. Hayi. Wayibhoshela kubo bangitshela ukuthi no akekho right. Ngathi no man. Ngatshela umama yazi ukuthi lo wami akekho Thula. Egcetshulani under yami isikhathi. Lo
Wamevuka Yena ekseni ama-under wabona. amagqica isigangeni. Lalela, mevuka ekseni uthi wema, ungibiza kanje wemama. Yazi ngibona isibungu la phansi. Ngathi no. There's something happened. Kusho yena. Exactly. Endlini sihlala sobabili ngathi no, asambe. Ethi ubona isibungu eyi-20 Endlini. Oh, Phansi, phansi. yes. Okay. Ngathi no, asambe siyozwa umuntu. You understand? Awuyibungu zihlala zikhona. No, angithi thina sazi endlini phela into ebolile. Okay. Endlini la ngihlala khona. Alright. Sahamba no wathi lo baba aqinisana ukuthi nibe strong. Kunomoya omubi oza kanti lo yilawa eseqala khona u-update omunye usisi wayeseza vele wayeganga but wayengafuni ukusitshela because sesihamba sobabili, understand? Okay. Wathi ngicela niqine. Wamqinisa wasiqinisa. Kanti no sinamanga usisi uzwa ngo-120 ngo-180. Manje mayimqinisa nilahla ama-under. Angithi kumele ugeze lokho okufakile ukulahle. Oh. You understand? Uyavuma So uyakwazi. wena, Angikwazi lokho. hayi. Namanga uyakwazi. Angiyazi emkhubo oyivumayo uyavuma uthi hayibo, ngiyazela, ngiyeza umuntu awuthini? agciba ama-under ngigcibe Ukuzola kwakho. ukhuluma ngani kanti mhlobo Uhambe bani wena nobabili Wena navumelana. Wadonsa noma navumelana. Sabo, wengakathakaza. Ngikhumbulayo leyo angithi ukuthi ngikhumbulayo Yeah. It's what the good thing. So wena that's what I Ngicela ubuze mina tu. Lo wengakathakaza. wavuma ukuthi niyoqina. angithi ukuthi angangizothini ngangazi ukuthi ngiyophunyiswa le Angithe bedo te. ngangazi ukuthi ngiyoshiya into zami lapha zangenzansi and manje usungitshela ezinye izinto masuthi ngangazi angithathwa ngenkani vele ngangithi ngiyothi Ubuzo mina ngithini? yebo Uza mina tu. yebo kunjalo angangiphike phela Okay. The final question. Ask your questions. Iqhubha indaba. Ngimbuzele ukuthi yini ayifuna kimi. Oh, u10. aphume empilweni zethu impilweni yami nonandi Bheka kimi, u-Andile lo. aphume Uthi wena ufunani? Kuye akaphume kimi. Leave this woman alone. Thank you. howso Listen to me. eh Leave her alone. kanjani In every way. Angezi la ngihlala khona. Lalela. In every way. If you want to sell the house, get a lawyer. Tell the lawyer to send the papers. Yes. She must sign those papers. Yes. She must tell her lawyer to talk to your lawyer. Ayibe kanjani? yazi if ever kungenzeka Yeah. ukuthi angazi ukuthi kungenzeka kanjani Okay. singaphinde sihlangane Sure. Ngiyabonga baba. Angazi. Ake siyayivala indaba kaThobile noThemba okungijabulisa kakhulu ukuthi sikwazile ukucisha umlilo. Amaphapha ehlile, indaba ikhulunyiwe, omunye nomunye wabhodla, wakhipha okusesifubeni sakhe. Eksele manje ukuthi inkosi yenkantolo isho ukuthi ukusukusela manje kuyaphambili. Baphathane kanjani, baphilisane kanjani. Thina singakufuni